Sibuyele kule nto yenhlupheko. Inhlupheko deala nayo as a person, khuluma nayo as a person. Number one, speak to poverty. When you pray against poverty. Angisho lokho. Uma ukhuleka, don't pray for umsebenzi. Don't pray for umkhonyana. Number one, pray for this poverty ekhona ukuthi ezami ingane zingabihlupheki njenganami. I pray to you because you are God. Only you can release me and my children from this poverty. You have to pray against it. Before uthi uze enyangeni uzofuna into ovese pray against yona. Awukwazi ufaka uvesanda ufuna ukucula ungakaze nje ubheke umuntu even emculweni. Uthi hayi wena ngikhipha i-album eyiphi le album oyikhipha vese. Ngifuna ukuthi mesikhuluma ngepoverty, number one, eliminate poverty in the realm of the spirit. Decode kunezinto vese ebezenziwe ekhaya. Uyazazi sisi, uyazazi mfowethu. Lento ukuthi njalo ngoDisemba ufuna nihlangane ekhaya. Kunama covenant ephasika. Kuyahlanganwa ekhaya kubulawa izinkukhu ezimbalwa. Kubonga ukuthi nje nibuye nonke. I-covenant lento phuma kuyona. Mebethi bayehla ngephasi ungehli. Uzoyidecoda lo poverty lo covenant. Uma usuyidecodela isak affect wena. Le nto ethi njalo uma uselivini ufuna ekhaya. I-covenant leyo ungayi ekhaya mhlawumbe uselivini. Batshela ukuthi uselivini. Batshela uselivini kunento oyilungisayo uyafunda uthola isikhathi sokufunda ngoba uselivini. Ungayi ekhaya behlisela imali nje kuphela kodwa ungayi ekhaya because it's a covenant. It's a covenant. It destroy. Awukwazi ukulwa ne-covenant use kwi-altar yayo. Sikunika izinto wena usasitshela ngomsebenzi ozoba khona next week. Owanda umsebenzi. Ongibulitshela sibani uhlangana phona nalo doti. Bebe umbulitsha abahamba umbulitsha kulona lakho. Futhi kulona makho kulona baba kulona ngane yakho. Yitshe elingakuthinti wena. I-covenant leyo. Ungayi. Mina ekhaya angiye ngazothi ngilanda amaphilisi ama-ARVs. Good every month ufuna ngekhaya. Mina ekhaya abadingi imali. Abangidingi. As long uma nobaba kuphela abantu enginabo. Besuthi abangidingi. Imebe khonta ufuna imali bazoyithola. Manje kunezinto wena obona ukuthi lezi zinto ziyagqilaza. Abazali bakho make sure ukuthi they are stable, but not to qiqa khona because kunento ekumoshile wena. And lento engikhuluma ngathi ngikhuluma nalo sisi lo. Uthi Babu Dokotela ngisho abakhonyana mina bayahamba bahlale. Kodwa ngaze basekhaya senza yonke imisebenzi. Siswami the day uze kuBabu Dokotela is a day uhlukene la emsebenzini enhlizweni zekhaya. Ngoba awukwazi ukuthatha into la kumina. Ushiya 100,000 la. Ujike futhi uxambukele lemicimbi ehlezi enziwa kini engapheli. Lemicimbi engapheli. Hayi ngeke. Asikhulumeni njengabantu singammislidana. Asingammislidana nje. Sinje ile micimbi yasemakhaya kithi. Ngiyakutshela ke mina wena ngeke uzophumelele. Ayiwe inkomo ungekho ekhaya. Ngeke uzophumelele mfana wami. Ngiyakutshela nje ngeke uzophumelele ayikho into ezokulungela. Thina soqhubeka sihlale kumasabhabhu. Soqhubeka sihlala kamnandi thina kumasabhabhu. Siqhubeka sithenga ama property, sithenga imoto. Yabo ngeke nje sisi. Kumanje thina sadisa ama business ethu wena wandisa isibanga ngoba ufuna ukuhlaba njalo. Uma ufuna ukuphuma kwepoverty, phuma kwithempeli yepoverty uma usuthatha into yepoverty. Uswazi ukuthi awusathinteki kule yanto. Mina ngaphuma ku-covenant yesabatha. Khatha benginyoni. Badla mnandi kanjena bafowethu. Ngaphuma qeda inwele sengizigunda abayithandela mina. Ngoba kunento ezingama covenant. Obona lezi zinto azik-align ne-wealth osukuyidinga emhlabeni. Engisho ukuthi ke before sikunika into phuma kule poverty kule covenant so that uzokwazi ukuthi ube yilento oyifunayo. Babu Dokotela baba sizwe babujabulile sathobeka umfana omuhle nje ekhehla lomlungu. Uma kuthe kwathe esikwenzile sakhuluma kabi. Sicela ukuthi wazi ukuthi bengingaqondisiwe kuwena kodwa besithi siyakwakha ukuthi wena ufuna ukwakheka vese. Siyabonga.